Siyabingelela ubingelelo baba udokotela ubaba wesizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu namhlanje sithatha ithuba elihle lokunikezela abelaphi bendabuko ukuthi abake bezosikhangisela ngezinto abazenzayo lapho bekhona nothi ubaba udokotela lapho bekhona besazi yini abayenzayo abantu babasiza ngani baba awubingelela. Ngibonge ithuba kubaba udokotela ngibingelela kubona bonke abalaleli nababukeli nabantu abakholela ezintweni ezika baba uMavuso. uMavuso ukuphi nendawo? Ngisuka eBhulwa mina ekhaya. Inkantolo? Hayi enkantolo. Okay, inamba yakho ithini kahle? Ithi 062 3 228297. Inamba uyisebenzisa noma yakho? Inamba yami leyo. Okay. Yebo. Ubaba udokotela baba wesizwe uJabulile umfana omuhle nje ekhehla umzulu amancinisa ngisolo futhi ngixolisi. Sinobaba ke lana ke esimcelile ukuthi akakazositshela ukuthi yini ayenzayo kulomsebenzi wakhe aniselwe wona yidlozi ukuthi abothu mesiza abantu abasiza ngaso sifuna ukwazi ke namhlanje ukuthi asichazele ngayo yonke indlela uma ukuthi uthunyiwe futhi sicela ukuthi ke lo amthumeleke akube uyena ke ongenayo ngoba bayathunywa kanti lento abazoyikhuluma kuyona. Mapena Dokotela. Sike saba nawe lana nginombuzo nje okhona omile ukuthi siku April manje na kuyabanda ngayo yonke indlela abantu bafuna ukuya emakhaya abanye basemakhaya zikhona izinto mhlawumbe ezintsha oyihlelile mhlawumbe abantu abangathi akade abangazilindela nje ku April. Yebo baba udokotela. Zikhona ziningi nje ngiyiphethe. Okay. Siyezwa kuthiwa uthi uza nebhande elifaka lebhande lemali. Lebhande lemali alilona into mhlawumbe izogcina isiwisa abantu njengoba nibuye ucabangiswe yini ukuthi wena abantu umuntu makhele ibhande lemali? Ipower. Ipower. Uthe iphansi kuphela. Iphansi. Hayi ipower udokotela. Okay, liyeza ke nale bhande. Once into yabayikwalana nje, ipower leyo. Ipower leyo. Kuya ngokuthi ufuna ukushaya induku noma ufuna imali yini, noma ufuna intombi. Wena lani abantu ozokuwele imali. Khuluma ngemali mina. Njengoba April abantu befuna bazothola. Baba udokotela. Njengoba April abantu beselungile bazolithola baba bakuzoqala April. Okay, hayi kulungile ekhehla ngoba angifuni sikhuluma into efunwa yimina kodwa kube into efunwa abalale. Uthi lana mkhulu umuntu omene uthi unawo 10,000 akathola ivolovolo axe ivovo hayi ivolovolo ispam utayisa koqhwasha uloko bancane ukuthi umuntu akalithola ivolovolo. Kehla la mkhulumi uphethe ivovo lemali uthi ufika nevovo bese siyakwenzela. Osichazela kehla. Yebo baba udokotela uMavuso lo wavusa iminotho abanye amadoda kwangabantu abazali utho la ngicela ukuthi umuntu afike nevovo. Yebo ivovo bayalazika abantu. Okay. Ivovo abanye bayababone ngoba angikhumbula ukuthi ihluzo into umoya wezitolo. Ihluzo abanye yebo ihluzo. Okay. Thina sisebenzisa lemona ukuthi ivovo. Ivovo lotshwala. Yebo ufika nalo bese ngifike ngikwakheleke lento. Ngiyafisa ukuthi umuntu afike nalo straight azithengele yena. Okay. Kodwa uma mhlambe kuzoba inkinga lokho usengangitshena sibone senza kanjani kodwa ngiyafisa ukuthi umuntu azifikile nalo ngqongqonqo ngoba sisuke sokwakha yena kufunakala afike nalo. Okay. Yebo dokotela. La uthi umuntu akathole ivovo esenalo kuwena akakwazi ukuposela ivovo. Hayi. Laphi? Cha phela ngilenzeni. Cha phela ukuthi manje uzolandwa yimina. Cha uzolithumela ivovo wena ngithi. Yeah. Uzothumela ivovo kuwena. Yeah. Wena usulithi nemali ukuthi ligcwele imali usulithumela kuyena futhi. Ngilifake kaphepho nemali. Liyakuyena. Yeah, ngifuna sichaze lana ukuthi la evoveni silindeleni lana. Yeah, hayi ukhimoto wabudokotela engukhandile. Siyabakhela abantu ivovo leli sibakhela lona ukunotha ke. Sisuke soshintsha nje impilo yomuntu ukuze naye ezoba ngcono akwazi ukuphila impilo ayifunayo ukuyiphila. Ihlambo nevovo kuhlukana phi? Hlangene. Uma efuna ihlambo kusuke kuyimalini? U3800 ihlambo. Okay. Ihlambo suke simhlambela imali. Bese ivovo sesomhlanga sesizomakhela imali ke manje. Okay. Ivovo suke ezohamba nalo somtshela ukuthi uzolenza kanjani kodwa lizohlezi likhona kuyena ngakuyena ivovo. So bese simkhandile kodwa kubalekile ukuthi siqale simfake ihlambo. Umuntu ufuna ihlambo ucela umdilivele ukwe Grahamstown use epholela omunye mhlawumbe uzothi
usesekhunde bahlukeneke kodwa bayacela nje ukuthi ba deliver wenza kanjani baba udokotela ihlambo uma ethi ufuna ihlambo kuphela siyakwazi ukuthi simenzele singamposela lona okwazi ukumhambisela emetha ngimhambisele kwakhe ngingamhambisela baba udokotela kodwa uzofaka upetrol wale moto ezo3 esihamba ngazo ayiziya phezulu ukuthi kuphela deliver wena mina dokotela ngihamba ngemoto kodwa mangosiza umuntu Phela ngithi uxakekile uzokhokha phela ngimamzela ihlambo emetha ngimlethele uzokhokhela le moto ezo3 awuzofaka upetrol ihlambo lemali abantu balifuna yina ili olindele kuyena umuntu bethi ngikuzula ukukhuluma ngehlambo lemali nginawo 3800 ngiyina ufuna yenze ufuna ifake eboxa ufuna enze imali ayifake kaphep wenza kanjani umuntu baba udokotela mawufuna ihlambo nje kuphela uyakwazi ukuthi uxhumana nami ungifonele sikufakele kwaphepha lizofika kuwena but into engiyifuna kakhulu nakho uyakwazi ukulenza ihlambo singeze ukwenzela ivovo kodwa uma sizokwenzela ivovo kale ehlambeni shothi mawufuna ivovo ufuna ukulindela ukuthi sizoqala sikwakhela ihlambo bese sikwakhela ivovo kuyahambisana kodwa futhi uyakwazi ukuthi uma uthi nje ufuna ihlambo kuphela sikuhlambele imali kuphela ngalo 3800 siyakwazi ukuthi sikuphosele uhlambe sikuhlambele imali kodwa sisuke sesingaseza ukuhlanganisa nevovo lemali uthi umuntu isikhwama semali awusayikhuluma indaba yaso kwaba nenkinga nilesi angaze ngayikhuluma baba udokotela indaba yesikhwama semali sibasize kakhulu khona manje ubonga khuluma khona lesa 95 imali namhlanje ubonga khuluma ngani kanye cha ngiyabuza ubonga ngikhuluma ngani ugcina ngenkulumo oyima manje kushuthi ube ngikhuluma nawe usuyaphendula ngiyafana mangithulile uzothi ngithulele akuhloni ngiyafela ngeke ngikhulume nawe uthule mangikhuluma ngiyakuphendula ngeke phela ungiphendule kanje mina ngithule ngizokhuluma nawe uthule kanje hayi ngeke yaqhuba impahla ngoba mina ngikhuluma nawe ufuna uphendule ungangiphenduli umethi ngiyakhuluma ngithule uthuleleni ngeke phela mina ngikhuluma nawe uthule ayibizanga hey vele kuthiwa baby Ukho 9500 isikhwama semali fika na enensele yashi kwenzekani kahle ufika nensele yashi labo baba udokotela yakwa right uma ungakwazi kodwa futhi ukuyithola baningi sebehluleka kakhulu ukuyithola abantu angibazi ukuthi bakhulelephi kodwa ke ngiyakwazi ukumtholela mina ukuthi bakhulelwe yini bakhulelephi kodwa hayi indoda ayikhulela hey kodwa phela ngisho amadoda okugcina cha ngisho ngizwile utshela wazi ukuthi bakhulelwe yini ngamadoda okugcina ngiyakwazi ukuthi umuntu ngimtholeleke uma kuukuthi akakwazi ukuthi kodwa uma umfana nje waqhathwa wazi isitori sakho ufuna nokuthi ushintshe impilo yakho nekhaya uyayithola inselo yasha kwa right mkhulu ake sikhulume lena ngifuna sikhulume imali umuntu ofuna abe nayo efuna ukwakhela lesikhwama uma ufuna ukuthi ngikwakhele lesanayi isikhwama lesenselo yasha u9500 kodwa uma ufuna sifake isikhumba sebesithathe kakhulu kabantu lesi sesikhumba siyakwazi usikwenzele ngo14500 njengoba uthi kuza nebhande lemali isikhwama sobe sisekhona asikwazi ukuphela isikhwama semali ibhande zobe liphela ayikho into ephelayo mina ngiyikhipha abododela umuthi ngiyazakhela hayi uthi ngiyocela ukuthi umuntu sabe sixabana nomntana lethi uthi ulindi order eliza angu-order babododela umuthi masixabana nalomuntu uma igqokile it's 14500 uthini kubantu ya uma sizokugqokisela uzofika sesiyigqokisile seyiphelela ufiki nantselo ufiki nalutho ufika nje nemali 14000 ngifike ngikwenzele inomehluko nale ya 95 le ya 95 awuyeka lo muntu omsebenzi wayenza njani ikhona okay 2500 umuntu omsebenzi uma ufuna ungawufuna uyeke okay yeah abantu abaningi sebeyasebenza kusukela last year na last year bese ingakabi u2500 manje seku2500 yebo dokotela ake sibuyele la imisebenzi emikhulu umuntu okugembula wawukhipha ngo3800 yebo dokotela namanje usame khona usalapho nje usawu3800 namanje umuthi wokugembula uyagembula noma ngabe yini oyigembulayo thatha lo muthi uzokusiza noma ngathiwa usefonini imake kufuna ukuyilungisa lana ngikhona umuntu othi uyadlala akaza ishaya jackpot kodwa uyakuwina lo ncane lo muthi uhlukena umuthi ukuthi uwine lo wathi uqhubeka ukwina 9 rand njoba athi umuntu ngisuke nje straight ngayexopo ngafika exopo ngashaya u45 rand kodwa ngidlala ngishumi yabona lento kokuba yabona lento inhlanhla ivulekile
Imali ukusuka kaBhaca uya eXhobo. Uvuthela u9 ubuye. Babudokotela ngicela ukuyichaza le. Khona beke bangifonela abanokudideka. Mangithi ngifuna umuntu ongakazi awini. Ngisuke ngichaza ukuthi ongakaze abambe ijackpot not ukuthi ongakazi uzowina. Bakhona abantu abazibambela u9 njengoba budokotela esho. Bayibamba abantu no20 angikubali lo kuyeza mawunjalo. Awukakazi uwine mawunjalo. Mina ngisuke ngicacisa ukuthi mhlawumbe ungakazi uyishaya ijackpot. Uwoza kumina. Nalaba abawina u20 ke hayi bengingababali abakazi bawine bonke labo bantu. Ake sibuyele la Kufanele abawine labo. ngifuna sibuyele kulomsebenzi yangisabisa lo webhandi ukuthi abantu ngizothandana kanjani usofaka ibhande manje kanti ibhande lemali ngizothandana kanjani naye njengoba uthona la lebhande lemali umuntu ufuna lifakela mina ngizothi nje umuntu usisi yini qhosho la manje uzombuza fazana uzowenza kanjani kubantu fazana manje kufika ebhandeni ngifuna sizomenzela somenzela ibhande lemali okay ibhande lemali akekho umuntu ongayidinga imali bazokuthola kupheke uma ufuna ubasese inamba engitholakala yona 0623228297 iya WhatsApp iyafoneleka ngihlezi ngikhona manje usisi uma ufuna umdilivele uthi uyafika uyageza uzomthetha akaqhubeka ageza uzoma leminyango imina ngimbone egeza noma uyena osho ukuthi uyageza cha uthi kuzoba kuyena ukuthi uzathi ngena egeza athi awukanti ubaba umavuso cha phela makuthi ubegeza uzomthetha akasula qala phansi umgeze kusuka phansi konyawo cha phela hayi phela kodwa phela mengibiza egeza uyazi ngizo hayi uyageza nje phela ulinde imsulenzwane izijulu ezimanzi into ufuna ungayisuli yazi wenza njani ufuna ungayisuli yabo ucicane lo ungincele ngathi ushaya impiyonke uyabona iwiki lahleka lapha iqoqoze kalabakhala lizihambe ithi andu ngoba ukhona nje uze la ushaya umluzi ushaya athi uzokwenza izizwe usukhotha endlebe ngisho indoda yami engaziyenza lento konje semsebenzini usho yena udayikonje semsebenzini no ithi number sokuthola kona inamba engithola kona ithi 0623228297 iya WhatsApp iyafoneleka nanoma inini uzongithola baba udokotela kwabesizwe bawujabula ufana ongihleje kehle kumzukulu amancengesi namhlanje besinomelapho endabuko ubaba uMabhena besithi akasichazela umsebenzi wenzayo siyabonga